Ladies and gentlemen, I just want to make a big shout out to Mphathi Zakhele, Summer Place 2025. Are you ready? Ngomshayi ngoma. Gyoze kuse ngisembombela kusama Place. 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 Yehlisa umoya ngiyobuya ekuseni, yehlisa umoya ngiyobuya ekuseni. Inkinga la akuhambeki, inkinga la akuhambeki. Yehlisa umoya ngiyobuya ekuseni, yehlisa umoya ngiyobuya ekuseni. Inkinga la akuhambeki, inkinga la akuhambeki. Aw 29 November yaqala inkinga, ngiyolala khona sandva sami awuthi ngikujele, mathikithi akhona sandva sami ngikuthengele. Aw ngiyanitela namanje thengani mathikithi, kuqashwe Goredi se hlalele ekutheni inkinga. Tothola ugcwele Dustin, tawube ngihledi VIP, angifuni inkinga nami. Siko ngunyota wethu ngifuna abajayivu ngabancinci, tshelani Mphathi Zakhele futhi ungifakile ngabatshele. Ngifuna bangibone stage, angiphethe tingwenya bomadumane mbela. T-boy ngomahamba ebusuku namnyasa, laba futhi bangigaza. Gyoze kuse ngisembombela kusama Place. Gyoze kuse ngisembombela kusama Place.